Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kukalwa ngothisha wesifazane wase-ephambili secondary Rosberg okuthi uvela donse isibhamu akhombe abafundi uma bebanga umsindo eskoleni. Ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibula khona le video. Mangoqala usijoyinele lelikhasi wamuyelekele igama lami ngusibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Bathi sebekhathele umkhuba kathisha wesifazane ovele akhombe abafundi ngesibhamu uma bebanga umsindo eskoleni. Abazali bezingane ezifunda kule skole bathi bakhathele ubuqhwaga bukathisha okuthiwa usatshiswa okwenyoka kule skole. Kuthiwa ngisho uzakwabo bathuka ubala uma beseduze naye. Uma kuwe kwathi nje nkente kuvele kuthiwa uvela donse isibhamu kuthule umoya eskoleni. Okusho kwemthombo wesolezwe kuthiwa ngomsombuluko kuphazamiseke ngisho ukufunda kule skole kukhasela abazali kungazelele umuntu bezofuna izimpendulo kulothisha. Kuthiwa abazali bebedinwe begane unwabo belimisa ngehloko ukuthi sebekhathele umkhuba kathisha wenza ngathi isikole sengesakhe. Ngololu suku kuthi abazali bavele baqhinqa emagedeni esikole belinde ukuthi afike bese bemxosha. Omunye wabazali ongathandanga ukudalulwa ngenxa yokusabela inhlalakahle yengane yakhe kule sikole uthe sekukaningi bezwa udaba olufanana nalolu. Bathi sesikhathele ilothisha sesikhathele manje kube nothisha ophatha isibhamu esikoleni. Ngaphezulu kwalokho wenza ngathi isikole esakhe. Wakwakuzwapha ukuthi uthisha athulise umsindo ngesibhamu sithi nje simfuna ahambe kule sikole sikhathele uyena kuchaza omunye wabazali. Umnumzane Surprise Mkhethwa ongosihlalo wesigungu sesikole uthe kule sikole ke balimise ngehloko ukuthi abasamdingi lothisha emagcekeni aso esikole. Sebekhathele ukuthi kube ngathi isikole ikwamachanca. Ngeke phela sibe nothisha owenza noma yini emagcekeni esikole. Kubeni sinabantwana bethu esibalethe lapha esifuna ukuthi bezofunda bebe nelisasa eliqhakazile. Kuchaza ongosihlalo wesigungu vele ukuthi yena lothisha kuvele nokuthi uthisha lo wake waxoshwa phambilini kodwa waphinde wabuya ngendlela engaqondakala. Okhulumela umnyango wezemfundo kwaZulu Natal umnumzane Sihle Mlotshwa uthe kuyamangaza ukuthi kunothisha ofundisa ephethe isibhamu. Uthe isikole ke zinomthetho ukuthi asingeni isikhali esikoleni. Bayamangala ukuthi engabe singena kanjani kuyena kuleso sikole. Uphinde wathi umnyango uzozama ukuphuthuma kule sikole ukuze uthole kuthisha nhloko ukuthi ngabe kwenzakalani ngalothisha. Bafethu ke lezi indaba eshaqise kakhulu. Ngizofisa ukwazi okuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.